Sivumelana namaster Lotshani ndimadekwana Stella Vista ethatha sanibonane. Ngale kokuchitha isikhathi ngizoqala kuwena mfowethu ngithi awubabingelele ubatshela ubani wakabani wenzani la eminyangweni wezempilo. Hawu ngiyabonga Mr Maphisa. Igama lami nguWandile Sibonga uSithole ngisuka eMpumalanga. Ngilethwa lapha eKZN umsebenzi. Senginesikhashana nje so isiZulu ngiyazizama kodwa ngomswati ngokwemvelo. Ngilapha esibhedlela eKing Edward Hospital kodwa manje ibizwa ngeVictoria Mcenge Hospital. Ngisebenza khona njengoqwepheshe wezempilo phecelezi ukubizwa ngokuthi specialist physician. So ngiphothule izifundo zami khona la kwaZulu Natal University of KwaZulu Natal. Yini inhliziyo la emzimbeni wakho? Eswati bathi inhliziyo ishaya tigidi. Inhliziyo isitho semzimba lesihlala lapha esifubeni. Isesifubeni kahle? Isesifubeni impela. Ihaqwe amaphaphu. Okay. Umsebenzi wayo ubaluleke kakhulu. Ngaphandle kwenhliziyo that's why sithi hayi inhliziyo yakhe imile mina ngithi akasekho lo muntu. Ngaphandle kwenhliziyo ngeke uphile. Yebo, ngiyangibona noma beyofuquza lento yokucheck ingane lapha emshinini seseswini uthi udokotela ubheka inhliziyo. Impela. Then siyajabula nasibona ibhakuda from esiswini soma. Kubaleka kwayo inhliziyo lokho. Shuthi inhliziyo nephethe ukuphila komuntu. Impela. Ihamba njalo nje, ihamba njalo. Mase sithi ke umuntu unesifo senhliziyo so sikhuluma ngani? Yeah, so inhliziyo njengoba besayichaza lapha isitho ngesintu ngayibeka ukuthi inamakamero lamane. Okay. Siwabiza phecelezi ngama chambers. Okay. Nawungena ekamereni kunomnyango. So lo mnyango sithi ma valve. Okay. Then kubese yafana nendlu. Ibe nemapipe, amapipe la yola hambisa igazi nayo yawudinga ini igazi kwayona. Lokho abayibiza ngemthambo noma manje imthambo impela yeah. Le mthambo yiyo leyo hambisa igazi siyazi lithola izithako ezibalekile for umzimba uma ugenzwe umzimba ukuthi afunctione kahle. Okay. So isebenza ngokuthi nayiphampa ikhafula igazi. Okay. Distribute umzimba wonke. Isebenza njalo. So ngikhuluma ngemakamero lamane sibaza ama chambers then unemnyango ngilama valve. Konke lokho kufanele kusebenzisane ukuze ukuthi inhliziyo ihlale imnene, ihlale isesimeni lesikahle, isebenza kahle. Sesikhuluma ke manje sithi unesifo senhliziyo. Kungaba ama pipe lawa, imithambo lenenkinga, kungaba ile minyango lesithi ma valve anenkinga. Kuwo lamakamero ngaba sekuhleli izinto engafuneka izihlale khona. Inkinga le ngoba fanele ihlale igazi ukuze khona ukusebenza kahle. Ngoba enhlizweni kufuneka igazi kuphela. Kufuneka igazi. Hayi nifaka lapha nikowisha. Yeyeni. Yazi wayichaza kahle udokotela. Impela so then ikamero siyazi ukuthi linani linamabonda. Okay. Which is the walls of the heart. Na fanele ahlala amqemane a solid ahlangene kahle. Aqinile siyazi indlu nayo ichekekile. Iyavuza. Ayifuneki ivuza. So once okuyi1 kuwo konke lenkubalile kungasebenzi kahle sibiza ngokuthi unesifo senhliziyo impela. Ukhona omnye udade laphana wayejwayele ukufika komnye umfowethu manje ke wayethi yena ke naye bamtshethe ayinembobo bayikhipha basebefaka iwashi. Wayethi yena nje kunewashi ke ngingakholwa ke mina ikhona into enjalo. Ikhona sithi sichaze nje indaba yewashi so ungenzeka nje basho oyisho kahle ukuthi umnyango oyivalve lena bengasasebenzi. So ngilasi bese sifaka khona ivalve. Ngesintu sibese sithi le ngoba nawe ungasondela kuyo or mina nawe udokotela ngilalela. Le valve ngoba yenziwe ngama tile. Insimbi. Iyazwakala nayisebenza ithi cha. Uqinisile ebusuku mayelele yayizwakala. So bayejabula yayiziqinqinqinqinqinqinqi uyizwe futhi impela. So sithi iwashi nje ngoba angithi siyalazi leliwashi lasebondeni nalihamba ebusuku lithi cha.
so ngesintu sithi hey unenhliziyo eliwashi Yewashi. yilokho lokungaba kuqhazwa Okay. kodwa kunalokunye futhi lokuthi bathi inhliziyo ayipompi kahle Okay. so lo bengiqhaza kona sikubiza nge-valve replacement Okay. phecelezi Okay. la ama-valve angasasebenzi kahle then lokunye umuntu angasho ukuthi hey ngineliwashi uyombona nje lapha unokudumbanyana ipiece labayifakile ibattery lefakiwe lapha esifubeni lenceda ukuthi inhliziyo yakhe ishaye kahle so lo muntu angabasho lezinto lezi ezimbili impela sidalwa yini isifo senhliziyo so isifo senhliziyo kuningi kakhulu njengoba sengiqhazile ukuthi kwayona nje inema piece or izinto eziningi lezenza yona so kuningi lokunga affecta lapha kodwa ukuchaza nje uzame ukuthi umlaleli ombukele azwisise absolutely singayi divide or singayihlukanisa ngokuthi kunalezi izinto ungazigwema okay ukuze ukuthi ungabi nesifo senhliziyo kunalengeke zigwemeke hey dokotela uzokuhlukumeza ke ngoba uzosho lezi zinto engizidla ngqo nje ulokhu ugadle ngazo so lezi ngeke zigwemeke kufana nokuthi so siyazi besilisa bavamise ukusafarisha ukuphathwa yisifo senhliziyo so bulili besilisa buyi risk ngeke ukuthi nje esibi risk enkulu risk yesu sengcopheni ukuthi ungaba kungenzeka mhlawumbe sinenhliziyo encikinciki thina besilisa ngiko emotions umuntu wesilisa ahlala asebenza kakhulu uyabona bathi awukhali kanti nakakukho right uyayibona ukhalela phakathi uyayibona mina yiko ngivele ngisiwe ngiyakhalisa anginothi ngakhali so kungaba so nje ukuthi uwesilisa ngeke ukutshintshe lokho uzalwe njalo uNkulunkulu ukhethe ukuthi ube wesilisa so kuyakufaka ku risk yokuthi ube lokunye i-family history if lapho if emndenini khona onesifo senhliziyo mathuba ukuthi kube khona lomunye ngoba siyathathelana ngokwegazi sesikhuluma ngegenetics manje phecelezi family history angeke ukutshintshe lokho uyayibona then lokunye ke lokubaleke kakhulu kodwa lengifuna sigcile kuko kakhulu yilo ukhala ngako wonke umuntu lakusabayo lezi zinto longazenza ukugwema so ilesi ibiza ngema modifiable risk factors uyayibona before ngiqhubeka ngifuna kubuyela ngala ukuthi lithini ngesizulu i-race ukuthi uhlobo muni lomuntu so siyazi kakhulu lapha Mandiya nawulihlanga nawulihlanga lomdiya une risk thina ngapha nje kwaZulu Natal lushaya kakhulu yes yes ala so nebelungu balandela awuzwake kodwa manje the reason ngijabulile ukuthi siba nale topic le ngoba sesiyayibona kakhulu manje ebantwini so ibese ngifaka kakhulu la ngifuna isikhulume sigcile khona kakhulu lo ma modifiable risk factors so kithi akusima genes la predispose meaning akusiyi ukuthi uNkulunkulu sakhe njani kula ngibabalile ubakhe vele ukuthi inhliziyo yabo ngathi bebuthakathaka kancane uyayibona kodwa akithi manje kumahloni ukuthi manje sesiba nalezifo zala abantu lapha yindaba because of my lifestyle choices indlela yokuphila mihla yonke number 1 nje lebalekile sesikhuluma ngayo phecelezi njengoba ngishilo ngifuna ukuemphasize modifiable izinto ungazigwema risk factors ila ungaba wena uzama ukwenza something kuzothi ungaqhubekeli phambili ube nesifo senhliziyo number 1 ukungadli ukudla loku healthy poor diet ngesingisi ngifuna ke singene nakukho ngoba sengizama amehla amagijima ke manje ngiyacabanga ukuthi gazi iqabishi le healthy angisazi ngena ke mhlawumbe so ngala nasesikhuluma futhi thina sinenhlanhla kakhulu enkwaZulu sisesimeni esi ngathini sinenhlanhla ngoba kugcwele emakhaya impilo yasemakhaya isasekhona so nasikhuluma ngepoor diet sikhuluma kakhulu ngalama fast foods uyabona
lama takeaways lesiwathandayo Yebo. and now Lathi imoto idlula ngaphandle ucaphuna ngokushaya. manje sebakuletha kuphi manje le emakhaya nabo KFC siyajabula ukuthi sekuno KFC asixolise kamagama ngeswasho bengasibopha eboyeni asivumele siyaxolisa kakhulu lapha yana siyaxolisa lama fast food ke lawa lesikhuluma ngawo lesisiwabona sondela sijabule nathi ukuthi hey sesiyaphuquka kanti siyalimala so lokudla lokho kugqwele emafutha lokudla lokho kugqwele utswayi usawoti lokho kuyawulimaza imithambo yenhliziyo kakhulu so I diet so nangithi thina sinenhlahla ukukhula la phasi sikhule khona ngoba si exposed kule diet le ibizwa ngeMediterranean lebo gogo bakhule ngayo umbila la uthola ku raw raw mafutha siwathola phi emantongomane uyabona izinto ezinjalo uyabona konke lokudla loku healthy lesikwaziyo lesikugwemako yiko lekufanele ngabe siphila ngakho so I diet ibaluleke kakhulu number 1 I diet yakho nayengekho right number 2 uyoba nani umzimba uyakhukhumuka ukhuluphale isikalo somzimba senyuke bathi masebehloniphisa ustufuza noma impela kodwa khuluphala na uthi uyabuka awusakhuluphali njengomntwana ngoba uyabona umntwana akhuluphala umzimba wonke kamnandi ngoba usakhula laba kukhona lokukhuluphala ungakhuluphali kamnandi mhlawumbe iswati so impela so ukukhuluphala lesikhuluma ngako yilokwa lapha emkhathini umkhaba lo umkhaba iphethizifo bayasho uyayibona le fat le collector lapha khona usekhweca ibhadi la eceleni kwami so yikho lokho nje lo zama ukuthi ugweme ngoba konke lokudlako lokudla kumnandi lesikuthandako bese kuhlala around lapha uyayibona then kona lokho bese kuvala imithambo yenhliziyo so I diet cause ukuthi ugain weight le weight lo gain ngawo sithi mafutha sikubuza ngecholesterol gozini manje ukuphathwa isifo senhliziyo number 3 bathi cholesterol ilenye imbanga yani yesifo senhliziyo wawudle kahle ugain umzimba uzoba ne high cholesterol mafutha la ngekho right emzimbeni ayatloga imithambo ingasakhona ukusebenza kahle mawuthi ayaxoka ngathi avele ivaleke imithambo yavaleka athi ngabe nje ngithola isikhathi bekube mnandi ukukhombise lesithombe umbukela khona ukubona ukuthi sikhuluma ngani ayadlock uyayibona idrain sikhulume ngemapipe idrain yawufaka bathi mafutha wengulube wevorce uyawubona ukuthi enza njani avela livale lapha na thotha amanzi awasakwazi emthanjeni uzube nami inkosi impela uyayibona nayisuka lapho lokunye uthola ngoba imithamba isasebenzi kahle nayo kuyanyuka nayo I-high blood mase thune high ngoba igazi alisahambi ngenkani nawo uthi usalapho ngoba manje kugcwele amafutha lapha emzimbeni alihambi igazi futhi alisahambi uvale amapipe uvale nalapha nathi ukhweca ngeke usisize lapha noma sithola into yokukhulula igazi mangibuka nje hayi angangizange hlahlube umuntu impela so uthola lapho so bese u developa ishukela because manje la le hormone le controller ishukela sekugcwele amafutha isakhona ukuhlala kahle yenza umsebenzi then ishukela yanyuka bese kuthi usunoshukela so uyayibona ukuthi yonke na ungayibuka isuka kuphi ekudleni yikho lokubalekile izinto longazigwema okunye okubaleka kakhulu lengeke ngikushiye ukubhema imboza
cigarette smoking. Imboza yodwa labanye. Igwayi. Oh, okay. Asibize nga cigarette smoking. Nicotine. Imboza eyazi. Impela. Yeah. Uthatha ncane dokotela. Ngahloniphisa ngeSwati na uthi imboza usukuhloniphisa ucover nje wonke la impela. So that's a very high risk. Okay, yenhliziyo impela yime yodwa nje ungagijima udle kahle kodwa na ubhema nje kwakona uyawulimaza umthambo. Na ubuye futhi bayokhuluma lo mbuzo ungavela bathi hayi ngibala manje utshwala buyingozi. Dokotela ngisathi ngizoncoma nje ukuthi uyayibona utshwala ubala. So utshwala nabo ke kodwa so sikhuluma ngeexcessive alcohol intake. Okay. So nawufunda ufaka namagama ngenta excessive thina nje shanje yabona. Uyayibona so ubhodlela elilodwa nje lotshwala obuthile siliqeda akufani. Ngile uyalimala impela. So uyasho lapha ukuthi okay ungathinta kancane ungandluli eglassini ngosuku. Ngingabona ngathi ke nazi impawu ukuthi senginaso ke mhlawumbe sesiyanyonyoba noma sesikhona. So lapho ungabona ngokuthini number 1 uzwa so awusakhona ukuphefumula kahle. Naw uthi uyahambanyana nje owenza uthi ngqi uzoyavaleka bathi neliphika ophelelwa umoya awukhona ukunyuka uthola ukuthi ulele awusakhona ukulala uqamele ngomqamelo oyi1. Fanele ulale nami ke manje walokhu uza nami kancane impela ufuna ulale ngathi uhleli ngoba manje la emapipe inhliziyo ayisaphampi kahle ugqwala amanzi awusakhona ukulala flat uyadumba umzimba ngoba inhliziyo ayisaphampi kahle uyavuvukala ukhala ngemapeni lapha esifubeni labanye uthola baluza iweight kodwa bangakaplani ukuthi baluze iweight izimpawu zakhona nje ungezwe ukuthi ngiyezwa ukuthi angikho right emzimbeni. That's why kubalekile ukuthi wenzeni uvakashele umtholampilo. Umunye uzokhala ngokuthi inhliziyo yakhe ishaya izigidi you know iyajump ishaya kancane lomunye lomunye athi ishaya ngamandla lomunye athi skips a beat ungajabuli ukuthi wena hey shothi uyangiqhasa usuke kunenkinga enhlizweni fanele uyemtholampilo yocheckwa. Abantu abaningi ke baba nokudideka phakathi kokuhlukanisa inhliziyo nokuma kwenhliziyo ungasichazela umehluko phakathi kwalokho kokubili. So inhliziyo qale ngale nhliziyo lemile leyo sibiza phecelezi ngeheart failure ayisaphampi kahle ayisakhona ukudeliver igazi leli enough liye emzimbeni lokhu ngakwenza ibrain ingasasebenzi kahle izinto zisasebenzi usukugula okuserious kakhulu njengoba ngisho le mpawu lezinye yikho lokuthi so awusakhona ukuphefumula uyayibona lokunye sikhuluma ngani ngekuthi heart attack. So i-heart attack lapho ngilakusuke ublockeke khona emthambo inhliziyo kwayona ayisakhona ukuthola yini igazi then lema walls wayo abese ayalimala ayafa loyo emergency lengabuyele emuva uvela uzwe nje ushaya ipheni lenzima ungakhona ukuphefumula ujulu uzwe ngathi uyashona manje fanele noma kanjani uthola usizo ngamahora hayi ngamalanga within few hours fanele ube sofikile emtholampilo obodokotela bakhona ukunqeda abacheck baconfirm ukuthi hey nawo umuntu une heart attack asenze so yilokho nje lokukhulu lesivamisa ukubona kakhulu nabafika ngesifo senhliziyo bavamisa ukupresenta obavamisa ukuvela sebavela kithi ngeheart failure ukuthi inhliziyo seyimile lokuthi ilimele lesibiza ngeheart attack. Ukwayithinta kancane le washi inhliziyo bakhona basuke sebephila ke nayo ukuchazile ukuthi thina esithi ewashi oda sokwama valve sensikhathi bachaza ngendlela ehlukahlukene mhlambe ke mawusunaleyo hlobo ke lenhliziyo iziphi indlela osuke sefuna kuyiphathe ngazo nezinto okufanele kuyigweme. So lezi into ufuna uyigweme ilezi sizibalile phezulu nasikhuluma ukudla loku healthy fanele uexercise
balekile uzama ukuluza iweight wehlisa isikalo somzimba nayo i-high blood seyitholiwe uzama ukulandelela i-treatment yakhona i-cholesterol seyitholiwe nayo yalashwa ngamaphilisi ustop umise ngala ugwema ukubhema wehlise ngalapha ku-alcohol kodwa naso nesifo senhliziyo vele lapho ungasho ukuthi ungabuthini impela ngoba naye ngazi besiyada uyayibona impela ngakuzwa mina dokotela ungiphele nje umlayezo abantu emakhaya ngaso isifo senhliziyo. Hayi ngiyabonga mlaleli emakhaya mbukeli inhliziyo ithande unayo inhliziyo leyi-1 ayikho lenye lozoyithola i-transplant ayitholakali ayilapheki futhi inhliziyo ukuthi iphinde ilunge iyacontroleka so yikho ngibuyele emuva ukuthi zama ukugwema lezi zinto lezi esikhulume ngazo i-diet uzama ukudla oku-healthy uzama uku-exercise uzama ukuluza i-weight naso nabo blood pressure landelela emtholampilo ulashwe ushukela alashwe i-cholesterol ilashwe and uqhubeke ngokuthi u-exercise kubaluleke kakhulu. Sibonge kakhulu dokotela ngesikhathi sakho siphe sona ngizocela usitshele ukuthi ubani wakabani wenzani la emnyangweni kufika kanjani kulento le ukuthi kuthiwe uyi-physiotherapist. Ngiyabonga kakhulu igama lami uNelisiwe Makholwa emnyangweni wezempilo ngisebenza lapha esibhedleni esihle kakhulu iDr Pixley kaIsaka Sem sisibiza ngemoli sithi semoli yes sisebenza ingane ziyodlala lapha kuma escalator awukho ngishisa yena ingane igibele lapha na yehle nange lift awubakithi yes ngisebenza khona njenge-physiotherapist njengoba usushilo ukuze nami ke eThekwini ngafika ngizofunda eminyakeni nje eyeqile ku-15 ngase ngiyahlala eThekwini ngiyasibona isiphongo bakithi ngase ngifika ke sengihlala ke eThekwini ngasebenza khona so ekhaya kuseMatatiyeli Eastern Cape ukuze ke ube yi-physiotherapist funeka ufunde iminyaka ibe u4 kudingeka ube no maths ube no physics ngezikhathi zethu ke kwakuba wo biology yes sengiyakubona impela wa ulolu hlobo lwethu le ko biology hayi nabo sebathi life sciences maningi ke ama university atrainayo enye yazo University of KwaZulu Natal le nami ke engafunda kuyona. Makuthiwa nje sikhuluma nge-World Spine Day sisuke sibuka ini kahle kahle. Ngiyabonga kakhulu. I-World Spine Day usuku olubungazwa umhlaba wonke. Owalonyaka ke ngiyithande kakhulu isiqubulo sakhona ngoba sithi invest in your spine. Okusho ukuthi nakekela umgogodla wakho. Umgogodla lesi spine. Ispine umgogodla sihlukane kathathu. Kunomqala esiubiza ngokuthi i-cervical kube nomgogodla ke ngesiZulu ke kuzothiwa umgogodla ke lapha manje kusemgogodla thina ke siyibiza ngokuthi i-thoracic spine hlone kathathu kube khona ke iqolo la ezansi siyibiza thina ngokuthi i-lumbar spine so ihlukane kathathu makuthiwa ke invest in your spine kuchaza ukuthi nakekela zonke lezi ndawo ngoba World Health Organization wabona ukuthi indlela obaluleke ngayo umgogodla kodwa futhi iyona into esingayicabangisho kuyicabanga ngaphandleni kokuthi uzube nenkinga then kube ikhana ucabanga ukuthi ake ngiyo ibaluleke kakhulu sisazofika ke lapho ekutheni ngichaza ukuthi manje ke manithi ke ayinakekele iziphi izinto enenitshe labantu ukuthi sithi nakekela ke umgogodla. Uma sithi nakekela umgogodla sithi unakekele nje kungakonakali lutho. Ungalindi ukuze ube nenkinga kube ikhani ucabanga ukunakekela umgogodla. Unakekele nje kungakonakali lutho indlela ohlala ngayo. Indlela khona indlela okuhlalwa ngayo. Yebo. Mhlawumbe usondezele umuntu uhlala ephula imithetho lapha ezibake kusafa. Okokuqala nje yabo nje izihlalo lezi sihlela kuzo umgogodla uzosupporte ngendlela efanele. Absolutely. Usupportekile akukho ingcindezi esiyifakile kumgogodla mangithi ke umgogodla ngizobe ngihlanganisa
kuma muscles a deep la ahlala ku spine asupporte sona ispine kwenzeka ukuthi ahlale strong ahlale eqinile kuthi noma ngabe uyawa angithi mangabe uwa noma mhlambe kwenzeka ube sesimeni la uzophusheka Angqale ngithi kanje umgogodla amathamba amancane yebo ahlangene alokho elandelana ngibona masihlenza inkonzo la phakathi kwawo kunento esiyibiza ngokuthi yi-disc okuyiyona ehlukanisa lamathambo uma ngabe ke lama muscle engikhuluma ngawo weak uzothi uma ngabe uwa umzimba lo wonke uyashifta if kungaqinile lezi impact ingaba nkulu kakhulu kanti if strong uyawa kungenzeki imonakalo ngoba kuqinile ngokuya exercise uma unga exercise awabi strong iimpact yokuwa iba nomthelela kumgogodla wakho kungenzeka ukuthi khona isifo esithile esimataniswa nomgogodla noma ukunakekela nje esiqhuquzelayo zikhona izifo ezimataniswa nawo umgogodla ezinye ziqala kancane zigcine sesizibiza ngokuthi chronic i-back pain i-back pain iyahlukaniseka kusiye sibize ngokuthi acute noma chronic isubi sihlale isikhathi eside usuwayihlala nayo nje iback pain isubi sihlale isikhathi eside ake ngenza umzekelo kulezi khathi zamanje sisebenzisa kakhulu ama cell phones yebo masebenzisa ama cell phones isigobile isikhathi eside lapha trying ukuchita ukuchatha silapha kuma cell phones siyachatha yebo cell phone sihlele isikhathi eside kuyadonseka imithambo lana sifaka ingcindezi kulama disk ekade ngikhuluma ngawo into ke kuthiwa uma ngabe uyisebenzisa ngendlela okungeyona iyaguga ngizosebenzisa lelo gama so if sizobe sibhekile ku cell phone isikhathi eside sihleli siyachatha ku cell phone kuyadonseka la ngasemuva ngaphakathi ufaka ingcindezi kulama disk yebo kancane ke aya ephelelwa lama disk la ngaphakathi bese kuzothiwa ke uma sesikuhlola kuthiwe une spondylosis la emqaleni spondylosis awuzobe ngibangenele edrobheni namhlanje spondylosis ispondylosis ke kusube kuncipha ispace angithi ngithe khona ama disk ahlukanisa lamathambo lawo mase sithi ke ispace sakho siloko sincipha uzothi kusuka ithambo selishaya ethanjeni yikho sekubhlungu ke manje seqala ke manje ubhlungu ithambo selishaya ethambeni and sibiza ke ngokuthi i-premature spondylosis uma uzohlala la kuma phone ko 12 years 13 years usamncane njalo kuqala kancane kuze kufikeleleke kuleso sikhathi la so sinalento ke sithi spondylosis le premature yes mase ngiyibamba lento yes esinye ke sezifo zomgogodla leso kube khona ke esinye isifo somgogodla sona ke kuyenzeka ukuthi uzale naso uthola ukuthi ngalesi sikhathi uma wakho wayekhulelwe asizange sime kahle sisibiza ngokuthi iscoliosis kulapho sitshekile yonke into inosizi lapho scoliosis shuthi nje mawusukhohliwe ianti ubhala usize egcineni yoma ukuthisha yes esinye isifo leso iscoliosis ke kuyenzeka ukuthi uzalwe naso uma ngabe umgogodla ungamanga ngendlela umgogodla u-S shape kodwa u-S wakhona funeka ungabi too much ungangezeleleki kodwa futhi ungabheki eceleni ungabi u-S obheke eceleni funeka kube u-S oye phambili so kwiscoliosis usube ubheke eceleni uzalwa nayo ke leyo kuyenzeka ukuthi ibe ufuzo futhi yes kube khona ke futhi enye ke esiyibiza ngokuthi i-ankylosing spondylitis yona ke kuphaswa kanjani lapha yona futhi ankylosing yes ankylosing spondylitis ankylosing spondylitis yes leso iso naso isifo
naso isifo somgogodla esiye sisibone kogogo ke sona ke ilese siye sisibone kogogo uthola ukuthi ugogo akasakwazi ukuqonda yebo bengisazokubuza ukuthi sifika kanjani ugogo mayise phakamathi aphinda gobe futhi yes ngizochaza kabanzi uma sesifika kuloko bengisakubalulela nje izifo zomgogodla esiye ingilosizi lena ngilozini iphathe ugogo ingilozi lena mina ngiqheme kahle qala usamncane sizofika kona mase ngichaza kabanzi ngani mhlawumbe uvela ungene kona oba nesikhathi amaseze ukungivumela manje okay ake ngiqale la ekutheni ngaphandle komgogodla yes awungeke ukwazi ukunyakaza ngendlela ofuna ukunyakaza ngayo awubakithi umgogodla uvikela ispinal cord ispinal cord esixhumanisa umqondo ibrain nomzimba wakho wonke kanti ispinal cord akusiwumgogodla hayi akusiwo umgogodla umgogodla amathambo ispinal cord ulomthambo ola ngaphakathi umgogodla oxhumanisa your brain and the rest of your body njengoba ngiloko nginyakazisa inyawo zami ngisizwa sibiza ngokuthi ama nerves aphuma kwi-spinal cord atshela umqondo ukuthi makaphakamise isandla makahlale makajike ingakho yes so uma ngabe ke ungawunakekeli kahle umgogodla wakho kusho ukuthi wena uzoba nenkinga ngeke ukwazi ukuma uqonde kusho ukuthi wena ngeke ukwazi mhlawumbe ukuphakamisa ingalo kusho ukuthi wena ngeke ukwazi ukujika ngokukhululekile ngendlela okufanele ngabe ujika ngayo ingakho ke kubalekile ukuthi unakekele lo mgogodla ngoba uphethe lesi spinal cord ukuphathela istructure sakho ukuthi ukuma kwakho ukuthi uma kanjani yes kwenzakalani ke mase kufika la sithi ugogo akasakwazi ukuqonda ugobile nje kuphela kukabini iqala kancane yes okokuqala kuyenzeka ukuthi iba ufuzo ingakho mangabe uqala uphathwa iqolo kubalekile ukuthi uye emtholampilo kuzofika kuthathwe amagazi kucheckwe ukuthi yini kuhlolisiswe ukuthi yini imbangela yalokho kukhona ke ufuzo abanye abantu abanalo igene iyadingeka ngoba isube izolwa nezifo emizimbeni yethu kodwa ke manje kuvele kwenzeke ilwe naloko esikudingayo thina bese ibulale lokho esikudingayo uma kwenzeka kanjalo kube nento okuthiwa yi-inflammation ukuvuvukala kuma joint esithi ke sekufumala kuba iarthritis ke manje mase kunjalo uma ngabe ke esena arthritis angayi ugogo emtholampilo sekusifo samathambo ahlale angayi emtholampilo kugcine sekwenzakalani esehlangana amathambo avele ahlangana amathambo ngoba phela usube ezoba stiff ekseni nje kube nzima ngisho ukunyakaza once ahlangana akasakwazi ke ukuphakama kodwa akwenzeki ngesikhathi uqala kancane lento yokunganyakazi nje uqala kancane ngalesikhathi ugogo esegobile engasakwazi ukuphakama asube lamathambo sekehlangene futhi ingasekho ke manje into esingakwazi ukuyenza ngaleso sikhathi ingakho fanele uqale kusaeli ukuthi uma uzwa ubhlungu obungajwayelekile iya emtholampilo sikwazi ukuthi sikusize awungiyalele nje bona nokusalila ukuthi ukuhlephule ngokusheshsha ngo2 minutes okay mphakathi ngiyacela sinakekele imigogodla yethu indlela esiqukula ngayo emakhaya kubalekile ukuthi asingagobi ngomgogodla asisebenzise amadolo ukugoba siqukule izinto uma ngabe siqubula lama speaker engiwabona lana sondela kuyona mase uyiqukula uyisondeze kuwe uma ngabe uyopheka ukuba usuperwoman ube ulimaza umgogodla wakho akungeke kukusize zivocavoce nakekela isisindo somzimba ngoba isisindo somzimba sifakela ingcindezi kumgogodla usuzwile ukuthi ubaleke kangakanani ukwenzela ini indlela ohlala
ohlala ngayo ibalekile hlala uqondile Okay. hlala nje uqonde uma ngabe udriver idistance ende usuka la uya enkandla fika phela egarage Okay. wehle ustretch Okay. uma ngabe ulala kuvimbe ukulala ngesisu How? lala ngohlangothi Okay. bese ufake iphilo la ukulala ngesisu uma kufanele ulale ngesisu faka umcamelo Okay. faka umcamelo esiswini Yini? ngoba uma Ngafunda ungafakanga umcamelo esiswini ube uzolala ngesisu wenza ukuthi kugobe kakhulu la ngemuva uyocindezela lama disc ebengikade ngikhuluma ngawo ufake futhi nepressure kulama masele kade ngikhuluma ngawo Mangizwa kahle uthi mangizolala ngesisu angilale phekwento. lala phezweni Akube nento. ungalali embedeni oyiskebe ungalali embedeni oyiskebe ngoba ufakela incindezi kumamasele kumathambo kumadisc Cha uyichaze kahle emakhaya imbhede amatseketseke siyaqoqa sibuyisele eminyango mawuzolala ngesisu mawuzolala kodwa ngesisu balethu lale ngecele ukulala nje ngecala ikona ngicela nje ngeminute elodwa kunodadewethu la othe unenkinga yamabele asemakhulu kakhulu asemdonsa ngendlela sekuze kube buhlungu umqo kuyenzeka mhlambe ube namabele amakhulu agcine limaza ingemuva ngeminute nje yebo kuyenzeka ngoba uma ngabe amabele ezoba makhulu kakhulu ayawudonsa umgogodla ugcine usugobile ingakho ke siye siba advise ukuthi thola ubodies ozozama ukuthi ukusupport but uma ngabe sekwenzekile eseze egobisa kakhulu siye simbhalele lo muntu imotivation ukuthi ayoreducewa ayonciphiswa nawe bekhala ngento enjalo impela ayonciphiswa uma ngabe sekubonakala ukuthi asekhoza asebanga uthi obodies nabo sebeyamsiza yes kuyakwenza lokho hayi ke ngiyathemba ukuthi uzosondela ke bekwene kwazi nimsize yes angaya nje emitholampilo abachazele sizohlola ukuthi umonakalo ungakanani ngale kokuchitha isikhathi ke bekuthoke ke sizobuka futhi ke indaba ye World Trauma Day angazi ke noma ngiyibambe kahle yini World Trauma Day ushethe ubani okabani wenzani la emnyangweni sogijima kakhulu kwenani ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ubani okabani wenzani eminyangweni yini World Trauma Day Nomcebo wakashangase ngisebenza eNkosi Albert Luthuli department yabashile nabalimele phecelezi trauma and burns unit iQuaternary Hospital awukwazi ukuvela uzifikele uyathunyelwa isibhedlela sakhe esincane ngoba udinga ukuza kuthina masikhuluma ngabantu betrauma ke sikhuluma ngani Masikhuluma ngabantu bezimo eziphuthumayo abantu abasuke belimele engozini yemoto noma abasuke belimele ngezikhathi zama disaster njengoba kusuke kuyizindlu ziwela kubantu noma kukhona inkinga ebesemsebenzini izinto umsebenzi yalimala nalapho kade kukhona abantu abanyathela nayo ema stadiums ilezo zimo zethu eziphuthumayo abantu mabese bomnandini kuba nenkinga ukuthi noma kumnandi kodwa bagcina bangase bemnandi sebegwazene bese bephuthunyiswa kuthina labo ke labo thina esisebenza ngabo nabashile ikakhulukazi abantwana baphuthunyiswa kuthina labo ke sikhuluma ngabo namhlanje ngoba ikakhulukazi intsha yethu nabantu abancane abanomnyaka u35 kuya ngaphansi ibona baba naleyo nkinga lokho kusibangela abantu ukuthi bangabi namnyawo ngoba abanye bagcina sebesikwe inyawo abanye bagcina sebesuka izandla so ama disabilities maningi kakhulu adalwa yilezi inkinga esiba nazo uke wakhuluma ngenhliziyo khona bafika begwazwe inhliziyo esibhedlela labo mabefika bafika umuntu sesithi uma ephilile umusa kaNkulunkulu kodwa uma egwazeke washeshe wafika esibhedlela bayakwazi ukusizakala ukuthi ngeinsuku ezu3 noma ezu4 umuntu useyaphuma useyahamba ekhaya kodwa kufanele afike esibhedlela masishane lokho kwenza ukuthi kube lula ukuthi asizakale kanti mayithatha isikhathi eside uthefika kube ngasekho lutho esizokwazi ukumenzela lona esezoba ukuthi useyahamba useya emakhazeni lokho esingakufisi ngoba abantu bethu siyathanda ukuthi basinde mabefika kuthina sifuna ukwenza konke okusemandleni ukuze umuntu wonke aphindele ekhaya njengoba
ngisho ukuthi lesi sifo esibi esi affect abantu abancane, and then ama disabilities akhona asenza thina esise South Africa sinabantu abangakwazi ukusebenza abazophila ngegrant, lokho kungekho right ngoba vele isimo sethu somnotho asikho right. So esicela ukuthi umuntu mangabe umuntu elimala mphuthumise esibhedlela. Mina ngiyibuza ke dokotela ukuthi ke kwesinye isikhathi ukuthi uyafika esimeni sengozi ngiyacanga ukuthi trauma phela usuyaqala vele ke lapho into zeni leso. Yini mina kumele ngiyenze ngumphakathi mangisuke ngifika nje esimeni sengozi? Esimeni sengozi into kumele ukuthi uyenze fonela abosizo oluphuthumayo. Uthi phuthumani nansi inkinga isifikile la sicela nizosilekelela. Ngoba uma wena ungazi ukuthi kwenziwani kuzoba kukhulu ukusiza umuntu, kodwa njengoba mangabe ukuthi ukhona lapho ufica umuntu uyopha kakhulu unawo ama gloves ngoba awukwazi ukuthinta igazi lomuntu wena ungenayo into okuyivikela. Qala kufanele kuphephe wena. Kokuqala indawo yakho kufanele ukuthi usendaweni ephephile, awuzothi usasiza lo bese nawe ufika ushayiswa imoto. So kufanele isimo kusona sibe siphephile. Number 2 ube nama gloves okuzivikela bese ke uyasondela ukusiza lo muntu. Into ongayenza ukuthi la umuntu opha khona ubeke isandla ukuze igazi liyeke ukuphuma ngoba ukopha ikhona ukubulala abantu kakhulu endaweni yethu yaka trauma. Iyona into ebulala kakhulu. Wena mawunamandla okwenza utho beka isandla kuze kufike umuntu owazi ukuthi uzokwenzani. Okunye nokunye kuningi, kodwa njengabantu bomphakathi angikholwa ukuthi lokho kungasisiza thina ukuthi sikuchazela emoyeni, kodwa ukubeka isandla la umuntu elimele khona lokho kungamphephisa umuntu ngento. Uma ukwazi ukumbopha ungambopha, kakhulukazi makusemlenzeni ubophe ngasenhla kuze kokunqamuke ukopha. Omunye ke nayi ingane usevele yangena emanzini abilayo lapha, yinto oqala kufanele ngiyenze sishile ingane. Mangabe noma ke umuntu omdala nje ushila, yini oqala kufanele ngiyenze umuntu mayiseshile? Eksheni into ebalekile ukuthi mkhiphe umuntu la esha khona. So uma ngabe ukuthi usha usemanzini mkhiphe emanzini, makuthi ushiswa umlilo mkhiphe emlilweni la esha khona bese umkhumula ingubo, emva komkhumula ingubo bese umthela ngamanzi aklini aphuma ebhakedeni, makuthi asekhaya makuthi asempompini awasempompini for 20 to 30 minutes ukwenzela ukuthi ukusha lokhu kungaqhubeki ungene phansi kodwa kuhlale kuphezulu. Lokho kwenza ukuthi i-degree yokusha ibe ncane kunokuthi umiyeke nalezi zinto ezishisayo azigqokile. Lo 20 minutes usebenza kanjani uze singayitholi lapha sesinabantu? Asikwazi ukumfaka kuye swimming pool, asikwazi ukumfaka kwindawo enjalo, kodwa uyawathela ukuze adlule angahlali. Yebo uyamthela nje ngawo for 20 minutes ukuze ukusha kungangeni phansi futhi kube ngcono kuyena ukusha. Isikhathi esiningi abantu mabefika nomuntu esegwaza inhliziyo nje obusho ugcina niphazanyiswa yibona laba umphakathi osecela nophekezele, hey dokotela wami manje uyambona uyafa, bekhulume kabi abantu. Ungathini umlayezo ongawudlulisa nje esigabeni sokusebenza kwenu? Njengoba engekho right uyafika esibhedlela usho ukuthi ngifika nomuntu olimele endaweni engekho right, ngiyacela ukungena naye ngimbeke la bese ukwazi ukubadedela ukuthi bakwazi ukusebenza ngoba bakwazi ukusebenza kahle ndawo mawubamele, ngoba izimo zonke eziphuthumayo zidinga ukuthi wonke umuntu abe nenhliziyo engadadazeli. So mawumi la ugadile wenza ukuthi bangakwazi ukusebenza kahle. Okubalekile ukubanikeza ithuba bamsebenza umuntu wakho ngenhliziyo epheleleyo ngokuthi wena ume phandle ulinde ukuthi mase kuthiwa usungangena bese uyangena, ngoba mase beqedile bayakubiza ukuthi woza uzobona use right umuntu wethu. Uma engekho right futhi uyaphuthunyiswa la kuhlinzwa khona, ahambe ayohlinzwa aphume khona ese right. Kodwa njengoba kuyi festive season sicela nje ukuthi kubantu bakithi, ngiyazi ukuthi angeke sisho ukuthi abantu bangaphuzi, kodwa ukube bekungayangami bengizothi ngicela singaphuzi, kodwa ngoba angeke kwenzeke ngicela ukuthi umuntu mangabe esebona ukuthi sekuphuzekile angabe sangena emotweni, acele ongaphuzanga amshayelele ukuze angabi sengozini yemoto abulala abanye abantu abangazi lutho abangekho bona kulesi simo sotshwala. So uma ngabe uza ukuthi sekumnandi kakhulu cela bakuyise ekhaya, mangabe ubona ukuthi awuzukwazi ukuye ekhaya ngcono uthola indawo yokulala la ongakhona, ngoba ingozi zomgwaqo zabantu abaphuzile ezenza ukuthi isibalo sibe siningi kakhulu. Absolutely. Sengizokukhuphuka ngelithi Jubane ngithi nje dokotela nawe salusho ukuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni singeneke kule UK mya.
Alright, igama lami nguNompumelelo ngwakwaZikalala ngiphuma eFryhead eBaqulusini esigodini ekubizwa ukuthi kusenkande. Enkande, yes. Ngila eThekwini ke ngokusebenza, ngafika futhi ngizofunda, ngisebenza eAlbert Lutuli Hospital. Hey namhlanje siphethe isikhondla khona. Albert Lutuli, awusuka madoda. Yes, so kwi department ke edila nomdlavuza. Umdlavuza womzimba wonke. Yes. So njoba nibhekene nomdlavuza ke ngizwile kuthiwa khona nalomdlavuza wentshebe, owegazi, owezinyo, ayikho into engenawo umdlavuza. Wena ke lozosixoxela ngawo namhlanje owani umdlavuza? Umdlavuza ke nguphethe namhlanje owegazi obizwa ukuthi ileukemia. Ibangwa yini lo mdlavuza wegazi? Okay, so uhlukene kabili, kukhona obizwa ukuthi lymphocytic leukemia, kube khona ebizwa ukuthi myocardial leukemia. Lymphocytic. Yes. Yeah, siyaqhubeka sihlukanise izibe ka4 kube acute no chronic. Iba namagama amakhulu ke sithi acute lymphoblastic leukemia, sithi acute lymphocytic leukemia, sithi chronic or sithi acute myelocytic leukemia, sithi chronic lymphocytic leukemia, sithi chronic myelocytic leukemia. Olivo ufike usuhamba wedwa lapha. Yeah, kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi into eyenzeka emkantsheni otholakala emathanjeni. Okay. So kuhlukene ke kathathu, kukhona njoba sesibona igazi libomvu. Yes. But egazi nelibomvu kunezinye izinto ezikhona. Kuba nama red blood cells, kube nama white blood cells, bese kuba nama sosha omzimba. Yes, asiza ukuthi si protecteke kuma infections. So zonke lezi zinto ziphethwe igazi. Ziphethwe igazi, zikhiqizeka lapha emkantsheni. Yes. So lokhu okungama sosha omzimba kubuye ke kuphume la endaweni okubizwa ukuthi thymus. Umkantsha ke nje omkhulu okwazi ukuthi ukhiqize ilekhungana igazi utholakala la emathanjeni amakhulu. La ku hip emathanjeni la amakhulu naleli lide la ngezansi nala phakathi nendawo, especially ke mawuseyingane la with thymus. So into eyenzakalayo ke la ukuthi uma ngabe une leukemia kwehlizinga lama red blood cells libe phansi, kwehlizinga lama white cell count abe phansi, kwehlizinga la lama amasosha omzimba libe phansi. Lokho ke kuyingcuphe ngoba kwenza ukuthi ke ugule. Sizokhuluma later ukuthi ugula kanjani. But ke uthi ke idalwa yini? Yes, inkinga ke isekujuleni, ideep kakhulu. Uma ngenza nje example, uma uzokwakha indlu uqala ngenhlabathi. Enhlabathini kune uhlamvu oluncane olwenza ihlabathi. Nathi singabantu sakhike kanjalo. Yes, at least uyakwazi ukuyibona inhlabathi ngoba iyabonakala ngamehlo enyama uhlamvu oluncane. Thina ke sina lento ebizwa ukuthi DNA ongakwazi ukuyibona ngamehlo enyama edinga ama microscope njengezibuko zakho nje. Ngiyabona uyawabona i-microscope. Exactly. Absolutely. Konzakalani la ku DNA? Ku DNA kukhona ekuthiwa ama genes. Yes. So inkinga isikuyonekele lapho ke. Ake ngibuyele nje ekuthenini singabantu uma ngabe singene esibeletheni sabazali bethu. Kunale process esiqala singene kuyona. Kukhona ama cells afayo, kukhona ama cells amasha akhandekayo. Okunormal ukuthi ukuzube right empilweni kufanele kube nebalance. Afayo nakhekayo, afayo. Bizwa ukuthi ama tumor suppressor genes. Lama genes umsebenzi wawo ucindezela ukuthi kungenzeki cancer, ama cells angamultiplyeki kalula kakhulu. Bese kuthi la kubizwa ukuthi ama proto-oncogenes. Umsebenzi wawo ukuthi awakha ama cells amasha. Kodwa they must be 50-50. Yes. Inkinga iqala mangabe sekushiywana. Yes. Bese ke ama cells ekhula ngendlela engakontroleki, bese ke kuba nento ekuthiwa ke ileukemia. Manje ngikoqele ngenxa yesikhathi uzama ukungisondezela nje konke ke ungisondezele eduze. So ukukhuluma ukuthi yini leukemia ke, so igcina lapho kusukuyenziwe lawo ama genes uma ngasekho ibalance, bese ke ama cells ekhula ngendlela engakontroleki.
ungaguleki asisifunike leso simo ngoba senza ukuthi ke manje ke ucindezeleke kwehleke labo red blood cells kwehleke amasosho lamhlophe kwehleke la immune system bese uyagula ke sizokhuluma lethu ukuthi mawusugula kubonakala kanjani lapho ke sengikubona kanjani hayi le leukemia ke manje ngizobona kanjani so akulula ngoba ziningi izinto ileukemia presenta ngazo ezinye izifo ezipresenta ngazo now into eyenzakalayo ukuthi ke mayehla amasosha lawa asiprotecta ku-infection uba umuntu ohlala egula kancane uyagula usune flu last week iyaphinda futhi iyaqhubeka okwesibili nake manje senginakho ukukhwehlela nje yes kuba lula ukhabula infection endize emoyeni ngabe iTB ngabe pneumonia ngabe yini okwesibili okwenzakala ukuthi makwehla izinga legazi uye ubone ngokuthi ukhathale emzimbeni ukudla ungakuthandi ube inciki nje ukhathale and kwenza ukuthi la endaweni esesibone ngazo thina njengodokotela ukuthi liyashoda igazi sibuka umlomo sibuke la ehlweni sibuke nangaphansi kwenyawo uma ngabe ubamhlophe njengephepha yasolisa lokho iphepha ngiyayibuka phela nami sengiyayihlola yes so fanele ube pink umuntu oright nje fanele abe pink ezandleni yes emlonweni nibukani ke nakhona fanele kube pink kube bomvu impela nje umuntu umnyama nje umlomo lana umnyama nje mase kumhlophe kakhulu kasho lapho same time awusuka manje yasho ukuthi khona into eshaya amanzi wrong and ke ibuye present ke ngeindlala ngokuvuvukala kwama organs ala iswini mhlawumbe isibindi lese singapha bese kuba neorgan okuthiwa ispleen siyavuvukala uma ngabe siwes yenza ukuthi amathamba bebhlungu engaphuka futhi nala kade washo physiotherapist ukuthi umgogodla yes uma ihlafakile umgogodla kusho ukuthi uzofika ukuthi wena usuthi kuthina awusakwazi ukuhamba isingezansi asasebenzi kudependa ke ku level yomgogodla awusakwazi ukontrol ukuchama awusakwazi ukontrol ukukaka okunye okwenzakalayo iyahamba ifike nasengqondweni so ke ngeniboneke mangabe umuntu enenkinga engqondweni kuba ne stroke ingqondo isebenze slow ubuso obushintshe ebutsheke benza izinto ezitshengisa ukuthi khona into errong engqondweni into elaphekayo ni siyakwazi ukumsiza umuntu nayo yes so umuntu mangabe ezizwa zonke lezi zinto kubalekile ukuthi nje ake ngithi nje baba Maphisa umuntu uyawazi umzimba wakhe yes uyezwa mangabe sekukhonto wrong impela uze nekhanda uvuke kuseni lankenketho khona kungekho right yes so fanele sikujwayele ukuthi singahlali pho kwezinto yes ipheni nginalokho engekubalile hamba emtholampilo wangasekhaya ukuze unesi ezokwazi ukubona azidlulisele phambili ukuze ugcine ufike kuthina ngoba into engishile before ukuthi kukhona iacute nechronic ingozi kakhulu eacute because ayikunikeza isikhathi kufanele mangabe iqala nje ngoba uthola ukuthi last week ubukhathele next week usuyopha because okunye yenza ukuthi uwophe and kufanele sheshe sekunikeze treatment so if there is a delay uhlele ekhaya uzama lezi ezinye izinto ngoba khona abantu izinto abayizamayo qala phela niyaqhatha ukuphalaza bese nje ayingathi sekudinga kodokotela kodwa Nkosi yami thina nje singodokotela becancer siyanxusa nje ukuthi engathi ungagcina ngakho ngoba akukaziwa emaphepheni nakuma trials ukuthi lokho enikwenzayo uqala before nifike kuthina kuyasebenza now ke siyitreata kanjani ileukemia iyatreateka iyalapheka kakhulukazi le ekhula fast sithi acute because ikhula fast sithi chronic because ikhula slow and sibona kanjani ngoba ngama sizoyitestela kunama cells esiwabheka ukuthiwa ama blast yes ngoba umzimba unendlela yokwenza ukuthi uzama ucorrect le situation esiba wrong imbalance bese wenza ama cells amasha ngezinga eliphezulu abizwa ukuthi ama immature blast kusho ukuthi aza release kashone egazini engakakhuli kahle bese sikubiza ukuthi acute lawa a releaseka esekhule kahle kodwa alimele abizwa ngokuthi i-chronic now silapha kanjani ukuthi sikunikeze into ekuthiwa i-chemotherapy but before sifike lapho thina ka-oncology siyathanda ukuthi sisebenzisane njenge-team angikwazi ukunhlanhlatha ngedwa njenge-oncologist ngidinga i-team eningi ngidinga nami phela sama-oncologist asikwazi absolutely yes udinga i-oncologist udinga i-hematologist yes udokotela wegazi udinga udokotela
ukukhokhelwa amathambo makwenze kuphuka simdinga physiotherapist yebo simdinge psychologist because siyazi ukuthi cancer zonke sinologist nje yebo psychologist kuyasiza because cancer umdlavuza abantu bayayisaba so udinga counseling ukuze uzokwazi ukucomply ne-treatment yethu ufike on time sidinga social workers okusiza ukuthi ufike for ama treatment asikho ke isidingo sokuthi ke sibayeke bonke laba bantu namanesi singawafaki ngoba ngizoyiprescribe chemotherapy uzongafiki ngoba unayo imali right so iacute ke leukemia idinga chemotherapy ukuthi ipurpose lapho ufuna ukubulala wonke ama cells ane cancer right kwenzeka kanjani ke lokho sawukwazi ukuphila ungenagazi igazi umsebenzi walo ukutransport oxygen kulezi icubu zomzimba so awukwazi kusho ukuthi mase siwabulele kufanele kugcine sikunikeze nento ekuthiwa sikwenzele i-transplant but ke we must make sure ukuthi akukho ngisho nohlamvu olulodwa olusele emzimbeni oline cancer sinikeza into ekuthiwa i-radiotherapy ngoba i-chemotherapy kuneyindawo engeke ikwazi ukufinyelela kuzona like ekwi-brain naku-spine ayikwazi ukufinyelela khona so yilapho ke sesisebenzisa khona i-radiotherapy kuyoshisa lapho imisebe ye-x-rays fine uma ngabe usesazi ukuthi ususterile akusekho cancer bese sikuzamela ke idona i-transplant umuntu onomkantsho right esizowufakela kuwena ukuze uqala impilo kabusha yes and kubalekile emva kwalokho ukuthi bese siyakumaintaina ke manje ukuthi zivimbele irelapse iradiotherapy siphinde siyisebenzisele ukuthi zivimbele ukuthi icancer ingabuyi ekhanda mangabe eshisa lapho senzela ukuthi ingabuyi fine siphinde siyisebenzise ke iradiotherapy kuyi situation where icancer sihambe kakhulu ya emathanjeni usuphukile fanele sishise kule ndawo ene cancer sehlise izinga ye cancer sehlise ukuthi ungaphuki makuthi ufika ungakaphuki right and okunye ke esikwenzayo ke okuthanda manje ukuphuka lokudokotela uvele nje amathambo athi fohlo uthi phoqo uthola ukuthi omunye akazange azabe nayo yonke lento engishilo uqhamuka nje usethe phoqo ayu ngeke ngambona umuntu simnaye kwava nje phoqo wawa yes kubalekile and kunenye ke i-treatment ebizayo ke kodwa ke sinayo ka government siyazama sinayo ka government ebizwa ukuthi ama TKIs esisebenzisa kakhulu sanda ukusenza kakhulu uma ku chronic noma sikwenza na ku acute bizwa ukuthi ama TKIs buzwa ukuthi ama immunotherapies targeted therapies ngiyazi ukuthi ngisho amagama amakhulu ukuthi ngoba kwesinye isikhathi ubona sengithule nje ngisaphawu kodwa Nkosi yami asinawo amagama ezulu engachaza ngawo kodwa nje ukublocker lamasela ukuthi angakhuli fast ngendlela esabekayo ngenxa isikhathi dokotela ngifisa ke manje uprevention la sesithi better than cure isifo lesekwazi ukuthi sipreventeke yeah okay ngiyakuzwa ukuthi ukhuluma ngeprevention ku oncologist besikhuluma ngento ekuthiwa iscreening esibiye size lo prevention unfortunately for leukemia asikafinyeleli kulelo zinga ikakhulukazi lekhulu asikafinyeleli kulizinga lokuthi sibe nezinto esikwazi ukuthi sikuprotecte ngazo ukuthi ungabi nayo siscreen because screening must be ukuthi into esizoyisebenzisa ungakenzeki icancer kodwa sekunama sign bese siyavimba but asinakho but izinto esizibuka ama risk factors kukhona ke amodifiable nangekho modifiable imaphi ke la modifiable mangithi modifiable izinto ongakwazi ukuyimanipulate uyishintshe you know ukuze uyibeke engcupheni yokuthi ungabi kwi risk right yini ke leyo uchoose indawo ohlala kuyona kunendawo nje surrounded khona by ama firms ama-firms akhiqiza angcolisa umoya uhogele loba chemicals yikho ngijabulane kaNongoma asinalutho yes umoya wethu clean yes kuphinde kube ama chemicals abawachitha mhlawumbe bengayilandela imigomo ka government abawachitha emanzini ugcina usuphuza amanzi atoxic anama chemicals bese sikhuluma ngezinto ezi-expose mangabe uyotshala kunezinto esizifuthayo ezenza ukuthi izitshalo zikhule zingabi nazilwane right mawusebenza lapho ka agriculture kufanele ukuthi ube nezinto ozoyigqoka ukuyivikela mawufutha ukuze ungayibeki engcupheni ye cancer okunye mawusebenza ngopetrol uma usebenza ngokwenza ama rubber uma usebenza ukuthunga le dust yonke inhaler yenza ukuthi ube sengcupheni okukhulu kakhulu abantu ababhemayo
ungakwazi ukuyeka ukubhema. Oh kuyekeka. No, i-counselling nje nezinye izinto if uthole kahle uyakwazi kancane ulokhuyeka nje. If uhambe ya emtholampilo ufuna usizo bese yakwazi ukuthi sikrefe kahle uye ku rehab. Ezinye izinto ke ezingakwazi ukushintsheka ilezi izinto enjengeminyaka and yabona le ekhula kakhulu eyithanda ingane iyathanda futhi azabantu besilisa, you can't change that. Okunye yilabo abazalwa bekhubazekile njengo Down syndrome, o Bloom syndrome, nalabo abakhula nezinto qhuqhuva amaningi esikubuza ukuthi ngo neurofibromatosis. Yes, okunye okungashintsheki ukuthi mangabe emndenini wakini kwake kwaba khona umuntu oneleukemia, lokho ngeke ukwazi ukukushintsha. Yeah, but ke why sifanele size sikwazi konke lokho. Okunye ngekhohlwa ukuthi moke wathola ichemotherapy ne radiotherapy, especially bawayithola useyingane. Years later maybe so after 20 or 30 years you start ukuthi ube nalenkinga ye-leukemia. Now senze njani ukuthi sesiyazi ke akushintsheki. Uma kade wathola ichemotherapy into esiyenzayo siyakulandelela, asikuyeki mangabe usucured isifo sesiphelile, sithatha amagazi ukubuka ukuthi kusahamba kahle na. Right, ezinye izinto ukwenza nje examination, check indlala, ucheck isisu, ubone ukuthi khamba kanjani, ucheck imlomo yonke into. Isandla zibe pink indlala. Yes, okunye okubonayo uma uke wathi ukushaya ke endaweni eqinile uyayibona lento ukuthi wophe ube ngathi Yesu bomvu engathi uhlaza. Mako wabona into njengaleyo fanele usheshe uphuthume. Ngenxa yesikhathi ngicela usigoqele ke imessage yenu. No, engakusho nje ukuthi emphakathi nani balaleli ukuthi kubalekile ukuthi icancer siyiunderstand ngoba ikhona. Kuyabuke ukuthi isiba njenge HIV. So kufanele sisukume. Siwumphakathi sikwazi ukuthi sikhuzane, ungahlali nomakhelwane wakho ombona ukuthi uyagula. Hamba eclinic. If unese eclinic engaboni ngasolinye nawe ukuthi athi no I don't think uthi khona. Phinda futhi uthi nesi ngiyawazi umzimba wami. Khona into wrong. Uma ukuthi awusizakali ifayithele impilo yakho, shintsha iclinic. Uzozokwazi ukuthi ufike ekuthini. Sikhona ukukusiza njengama oncologists, siyalithanda lolu hlelo, siyabonga babamaphisi. Sijabule kabi ukuthi niqalile lolu hlelo ngoba sekusho ukuthi i-cure rate izokhuphuka. Umphakathi mawuswazi ngibonga kakhulu. Ayi dokotela, mawusubonga nami ngivele ukuthi angigxume nje. Ngizwa nalabagama lokwasho therapist, amazologist. Hayi ngifunde likhulu namhlanje kwalesikhathi kuyahlupha ukuba isikhathi sesishaya ngabe sihlala kuze kuse asivalelise sethe kulungile kabantu.